Ubina kuphi la ufinyelela khona umbukiso bhanya ebusithi ezimnandi umfana waSolundi bathi uqabala empathathu manyathele. Namhlanje ngihleli nensizwa ephakathi komngcele weshow wenenkandla. Bathi overload is over. Fokathusi, qhawela kithi, uyaphila. Ngiyaphila futhi umdala ngezwe ngapha mfowethu. Hey, sihleli nensizwa la engenisile la kumculo kaMaskandi. Qhawela kithi kunengoma yakhe enginokuyizwa lapha na kweminye yemidlalo. Kwa television inokudlala lapha ibe background hey ithini le nto kuwe ngingakangeni nje enkulumweni nje ithini le nto kuwe nje qala kade Ibhudo omdala lokho kukhombisa ukukhula ngokubuka kwami ngoba shuthi ikhombisa ukuthi izinga liyakhulu unyaka nonyaka mawuthi khona umsebenzi namanje omdala usakwazi ukuthi udlale kuma background kumbukiso osukuvela ku TV wesiphisela manje. So lokho mina kunginika amandla ukuthi into yami engayiqalayo unyaka nonyaka inokukhulu. Okwakho ukuthi ke wenze njalo uhambe uyosubscribe thina sikulethele into enhle into enomnandi into enoju insizwa yale enkandla neshow phakathi nendawo la ngizokisichazela ukuthi kubizwa ngani ukuthi phakathi kwenkandla neshow kunomngcele ithini into qhawela kithi overload mfowethu usushilo mfowethu ukuthi uyasibingelela ubani overload usukaphi u-overload umfowethu ngokuzalwa ngizalelwe empangeni okuyilapha okusekhaya khona esigodini sikaMzimela le endaweni ekuthiwa iseNcekwane kubeke ngesikhathi semfundo ngase ngikhokhwele ekhaya kuma okuyila okuphakathi kweshow nenkandla ngisemngceleni impela ngoba umfula nje othi welcome to Nkandla ngisuke sengiwelile kodwa umasipala wami uyishow kodwa umfula othi nje welcome to Nkandla suke sengiwelile sengingaphakathi uDrede Nkandla ebese umasipala wami uyishow okube yilapha ukuthi abantu abaningi basenkandla bafuna ngibe ngowabo abaseshow futhi bafuna kube ngibe ngowabo yabo enzo nginotice nje kakhulu ngihlala ngathetha amacala baningi impela nje kuthiwa indoda musubalekela ishow ngokweqiniso umasipala wami ishow kodwa manje ifika iwele maswele umfula bese ngingena ngaphakathi enkandla ngimuzwa uqala uma uwele umfula usuthe welcome to Nkandla so ifika isale lapho ke lapha ke engifike ngaba khona umculo ngoqala sengikhona enkandla ingakho isikhathi esiningi ngisebenzisa wona enkandla ngoba naye empangeni inakho ukubanga ukuthi wena wazalelwa la empangeni futhi ungase empangeni angikuphikisike lokho ngakhona futhi empangeni ngiyangithanda ukuyibhanqa zonke indawo indlela okuyiyona nami ngize ngibe nokudideka impela ngoba indlela okwenzeka ngayo mfowethu angifuni uqamba manga igcina isididameni uqobo empangeni inkandla show manje insizwa bangazifunde intathu impela ayicha ifuneka ingene ibongweni lezi igameko kulungile mfokathusi mfowethu lento yomculo mfowethu ungene kanjani kuyona into okhule ngayo emakhaya noma into ekuthole nawe ususemadolobheni lento umculo into engisuke nayo emakhaya nje sisafunda isikole kuneqembu esasinalo nabanyuza ukuthi abakhona futhi la emiculweni khona umfowethu kuthiwa uMongezi esasineqembu ke nabo ke oyila esaqala khona ukuthi sibize ngeqembu sibe bawu3 sasebenza kuleyo sing track esasisebenza wasekhombisa ukuthi ke mina sengifuna ukuyimela ngendlela yami ngisafunda isikole ngendlela ukuthi ngangithole uxhaso komunye ubaba wayefisa ukuthi ngathi ngangifaka e-studio ngase ngichaze ukuthi ngineqembu kanje lo baba ukhombisa ukuthi ufuna mina kuphela ila engaphuma khona iqembu lami ke elithi overload oza ukuthi engangisebenza nabo la akaze bengilahle ngoba baphenduka bazoba ama dancer kumina sabambisana futhi bakhomba ukuthi siproduceane lapha nalapha but kodwa igama selingasasisiko ukuthi sesibathathu sekuyimina sengiphambili ila engangena khona futhi namhlanje nabo sebephuma sebemele iqembu labo akukho okwathiwa siboni ngasolinye bayiphumela nje bayimela kahle iqembu labo khona umfowethu kuthiwa uMongezi Lithuli ngathi uyamazi la inkundla zokuxhumana umfowethu loyana obekade sisebenza naye iqembini lami sonke so wasegcina sephuma yedwa kwelakhe iqembu so iqale lapho ukuthi ke ngiyimele ngokuthathwa ubaba owangithatha wangifaka nje e-studio wathi mfowethu ngifuna uyimele mina wedwa wangiqinisa leso sibindi ngase ngiyimela ngoba sasiyiqembu ngaleso sikhathi masuka lapho ukuthi ke ayi into yami ke kuzobe namhlanje wasuba into yami sengiba into yami bola lami azoba namhlanje so mfowethu lapha ya nise yiqembu nani ibiza ngani nisenonke sasibi
ngasakhumbula leli gama leli elihambalekela leli ka overload livela kanjani leli la overload ayivela ngegameko zazo ke insizwa ke eza lapho engifuna khona ezangetha khona ngisho ke naseyibongweni ke ngendlela engiye ngisho ngayo but ivela ngazi igameko zensizwa yebo emakhaya nje impela awuba overload lapha no wawushuthwa ulayisha lapha entombini ukwenza overload hayi bhuti omdala hayi akezindlule into akezindlule cha uchaza mfethu wawenza overload kuthiwa nangumfoko umfokathu sebamba ngapha uphinde ubamba ngapha hayi impela sisakhula futhi isoke into esikhule ngayo nokubukela into esikhule ngayo so kuningi uma ngisuke ngithi overload einsizweni overload nasentombini ngoba ngangikusho lokho nginamaduka awu2 mina ngawashaya igcikini ekhaya so kuningi nje igameko engazenzayo engingazenza ngiyangithanda ukuthi into uma ngiyenze ngale angiphinde ngiyenze nabantu sebekhona bebuka so kuningi umuntu akwenzile emnganini nasefomini kuba insizwa ngaleso sikhathi so okuyikhona okwagcina ukwenza ukuthi ke mhlawumbe abanye bebone ngegama lokuthi hayi lensizwa le overload igameko eziningi zenzeka kuyona ngaleso sikhathi leso so ngase ngena kanjalo kulelo gama kusuka madoda bathi overload Ningizimu Afrika okwakho ukuthi uyasubscribe hleli nensizwa umfokathuso overload ayike isiwushila umlando ukuthi yayenzani mana ke qawela kithi ubusela ekutheni wawuyinzizwa yayishaya amadu lezi into obosha ngaza amadu zasho na ikona yonke sekhona uma wengane usasekhona wami sithi kunani ya ingamisana yini usakhona impela inhlizweni noma sewukhona ngengane ibhuti omdala ngicela sidlule ay kulungile qawela kithi asibuye la mfowethu overload mfowethu usochazela ukuthi ubani insizwa edabuka kephi la mfowethu uMaskandi washo ukuthi ungene kanjani sengifuna ukuthola mfowethu imingaki imisebenzi osuyenzile uze kufike lo nyaka ka2026 nginemsebenzi u4 bhuti omdala uqale nini ukukhipha ngiqale 2022 yeah ayikhona usebenzile hayi impela kunama album noma EP nginama album awu2 yeah nginama album awu3 ne EP eyodwa mase kuzoba isingle engayikhiphayo nginyawo wodwa loka odlule kanye nesine EP yeah so kulomsebenzi usuku wonke imuphi othi yabona mzwane ngikhipha lo ila engabona khona ukuthi hayi ke uoverload ke manje sewuoverload wangempela umsebenzi wami ka 2024 yeah ubona engangikhipha isihloko sasithi uphondo lwembabala wona umsebenzi loyana engicabanga ukuthi wangiveza kakhulu ebantwini ngakhona ukuthi ngingene nje ebantwini ngendlela okuyiyona wangivulela neminyango wangivulela ngayo noma ungayivulanga yonke iminyango kodwa wakhombisa ukungicabela indlela owangicabela yona ukuze kufike namhlanje khona ingoma le ikuphi album lengoma olanda khona ushuni oyinsizwa ngokulandelana kwazo ulanda umbongo ulanda omjejelwa ile album ka 2024 engizama ukuyiveza iyo le Uphondo lwembabala hayi ngoba mina oqala ukubona ukunotice ngakubona sasise Durban stage yeah impela ugqoke elinye i-shirt engathi lisa ibrown lenze umfoka bani ngicibeni kamkhizi wona umsebenzi lo wawenza ukuthi ubone hayi ke manje abantu bangibona hayi impela iwona umsebenzi wangivulelayo kakhulu wena futhi qawula kithi so la eyitolo zomculo mfowethu umsebenzi wakho usonke nje uhamba kanjani umsebenzi wami uphusha kakhulu lo mdala ngalendlela isimanga eyitolweni zomculo noma ke unyuka unyaka nonyaka kunama level engwanyukayo so lokho kungikhombisa ukuthi shuthi umsebenzi wami uyaphusha ngalendlela engifisa ngayo ngoba nayo iPF iyashayela isipili sayo so yangalingana nayo yonke imisebenzi esengiyangasuka kuyona uyona lesikuyona sisayisebenzayo namanje so ukhombisa ukuthi unyaka nonyaka umuntu usenza kahle unyaka nonyaka umuntu usakwazi ukuthanyisa amasokisi njengoba kusuke kufuna abalandeli izinsizwa senze nazo umsebenzi wakho usuwonke iziphi usho ngakuma feature noma yeah ma feature
Ziningi kakhulu because umsebenzi noma uqala ngasebenza noBaba uGadla. Ngabuya ekusebenzeni noBaba uGadla ngasebenza nomfowethu uSaliwa. Ngase ngibuya ngisebenza noShenge, ngasebenza noNcwasimende, umfowandlovu. Ngabuya ngazosebenza noMjolisi. Izona insizwa lezi ngabuya kula kumantombazane ngazosebenza nentokazi eThuma Haya kubuka sesithandeka. YakwaHadebe ngabuya ngazosebenza nenye iThusi nakho yakwaXulu. Uyayithanda intombi? Ase ngisebenza nenye ke ekwenye igender engekho kumaskandi eThuno leM. Ngiyambona. Yeah, impela nje ibona abantu laba engisasebenze nabo kakhulu. Unolilo oveza ithanga. Yeah, impela. Cha qala ngithi unengoma ekhona njengamanje engathi idla kakhulu abantu anganoma icule noShenge. Uke wayidlala emcimbini adu laphana eThekwini enye insizwa uBende. Awumunga ngithi ukunginika ixhumo lo ngoma usebenze nobani kuyona? Lo ngoma ngasebenza nomfowethu uShenge. Ngiyona. Ihamba kanjani yona enkundleni ezitolo? Eyitolo yona ihamba phambili ngapha ku YouTube. Kanti ke ingoma ebengayinakho ukuyithemba angifuni ukufihla lokho ngoba ngisabe ngisho ukuyiperforma kwesinye isikhathi. Ngiyakhumbula nje ningibizela meeting lapha nomfowethu uBM Kiss before ningibonisa ngalolu daba. Angifuni qhamuka bayazi abafuthi engisebenza nabo ukuthi ngingabazi because isiluli ushintsha wayishintsha phambili. So kuningi kumqondo nanginika wona nomfowethu lapha uKiss before ukuthi angizama ukuthi ngikhathule ikwazi ukuthi isheshe ingene ngoba yona abantu ikubona kahle ukuthi ithina esibuye silezi sekuthenini siperform. Kanti ingoma ehamba phambili nje ingoma enzami zonke ngapha ku YouTube mase uthi ku Spotify ke enye ke ihamba phambili. Qhawula kithi ngiyazi la ibandla yabona nje igenge eculayo inkinga ngoba nina ukuchoose ingoma ezivumelana nani yabo. So ngiye ngitshela igenge mina ukuthi mina le ngigida ngoma yabo. So ngeke uzukholwe ngoba nginakekile ukuthi ngiyakwazi ukusina. Abo ngeke uzubone ngoba manje angisuye nomuntu othanda ukusina stage kodwa nami ngidlule khona kule ngiyazi ukuthi uma kuphuma ialbum uma kuphuma ingoma zikhona ingoma esaziyo thina siyibandla ukuthi yabona ke lezi zoba nyathela kanti uma usubuka vele mfowethu kulo mculo wenu enwenzayo uyabona ukuthi akusadlisi kakhulu uphakamisa inyawo sekudlisa ingoma ukuthi niyenze choreography yabona ni choreography ngicanti lento nawe usuyino uyinotice ngoba ibusiness lelo yabona umuntu walo vele yabona. So ngifuna ukuchecka ke mfowethu la emsebenzini wakho usuwonke ukuthi umuntu ehamba eya social media eya enkundleni nezitolo uthola ufika thini lapha emsebenzini wakho? Mayifika lapha ku social media ufika sesho overload tools engashile lesibonga because bayavela overload igama elithi overload igama lisemathini akusilona igama eqhamukayo kuthiwa elamnyedwa cha ngiyavela mhlawumbe ezinye ihloko zezinye ingoma zinga overload. So ngiyangithanda ukuthi umuntu mayifike ethi overload tools uzokwazi ukuthi umsebenzi wami wonke channel yami ikuveza ngendlela eyiyo. Qhawula kithi. So mfowethu uma ngakunika ithuba lokuthi kube namazwi owandlulisa kubahleli bemicimbi ungathini? Ngake ngicelele nje kakhulu ukuthi abahleli bemicimbi siyacela ukuthi nathi besibheke ngendlela ekhaliphile nangeso elibukayo ngendlela yabo ukuthi bewulandele umsebenzi wethu ngapha online besilandele futhi ngendlela esenza ngayo masiphusha vele ke akuvelwa kanye kanye kodwa engingayicelela khona ukuthi mina ngu-overload ngiyayicelela ukuthi abahleli bemicimbi beke besinike ithuba siyiqamule overload angeke futhi bayisola ngalokho noma bengalandela ama video ethu makuthiwa singena stage makuthiwa siyaperforma sikhuluma ngoperforma nawe mfowethu uyakwazi lokho into yethu thina siyakwazi sikuyimela siyibambe ngendlela esifisa ngayo. So abahleli bemicimbi nje ngiyayicelela kakhulu ukuthi besiphe nathi ithuba mawukhona umuntu lokho akakuhlelayo besinike ithuba sikwazi ukuthi sizovela phakathi nabantu ngoba abantu bayazazi ingoma zethu kepha thina abasazi. Lokho kuyasilimaza ke kwesinye isikhathi thothi liyamenyezwa igama lakho awukangeni usasephansi qamba ukuthi uyangena stage noma aqala ingoma aqala uqamba abantu bevuka sebeyanaka ukuthi ayibo ubani lo yabo omunye umuntu ezekhuluma uhleli naye ungakangena stage ulindele ukuzongena
akhuluma ukuthi ingoma ukuthi khombisa ukuthi uyayazi ingoma but wena umile naye la akazi ukuthi wena umnazi lo so leyo nto iyashaya ke ishaya ngokuthenini abahleli bemicimbi engicabanga ukuthi ifuze beziveze ngendlela ekhona ngiyacela ukuthi besiphi ithuba sikwazi nathi ukuthi siyibonakalise kubathandi bomculo wethu washaya kalakathi insizweni mfowethu safika ungathini efisa ukungena kulomculo insizweni efisa ukungena kulomculo ngaye ngithi mina inyuse izinga kakhulu ake iphakamisa amasukisi ngendlela uyiyona mawuqamba usathi ufuna ukuzongena ingcono ke thina okuningi usehlele sesingaphakathi umculo wamanje awusafani wasekuqaleni ngendlela ophushwa ngayo manje akusafani nasekuqaleni nalo nabahleli bemicimbi yonke indawo akusafani nasekuqaleni so indlela esekwenzeka ngayo isihluke kakhulu ngaye ngisho nje ukuthi insizwa ayisebenze ngokuyikhandla ngoba ingoma ikhombisa ukuthi iyona njengamanje evulelayo noma ngabe kuthiwa uvuthelela kanjani stage but ingoma ungenayo ayimfuthu ngeke uzuye ndawo futhi so engakusho mina kuba futhi abasizayo abayibophe iqine mabezongena emculweni futhi beculela abantu into eqondile ngendlela okuyiyona eyakhaya uyabona ngoba isekuningi okwenza la endlini yabo umuntu usecula ngendlela afisa ngayo noma acule ngendlela ayifisayo thothi leyo nto yakhe imakho umuntu so akunamlayezo kodwa ke ephushe futhi trend futhi aqasho futhi thothi uthi uyaqamba uyabuka nawe lo muntu ongishayayo la naye akekho ayikho ukuya nokubuya kodwa ngoba phela le level esesikuyona noma kule generation yamanje iyasilimaza iyasilimaza cause manje impela usuthi usekuphunyuka abantu babona ukuthi hayi lo muntu uphunyuka kanjani lo muntu lo uthi uyolandela nengoma awunayo futhi answer ukuthi uphunyuka kanjani but wena usele uma ulandela okwakho into into engibonayo ukuthi yama ngiyasebenza futhi kakhulu ukuthi uwazana nobani uphila nobani udla kuphi ngayiphi indlela so ilokho ke mfowethu okusebenzayo nje manje so ufanele uma ufika emculweni ungathatha amasayidi ufume phakathi nendawo ngaso sonke isikhathi ukhothame ngawo uphinde ukhothame ngawo ngoba once wathatha amasayidi la ulimala khona mfowethu khona la ungabusudle khona la uyojikisa khona esangweni iyona into esiyenza kulomculo wamaskandile manje ayiwayibeka Ningezi Afrika okwakho ukuthi uyo subscribe thina ke sikulethele into emnandi kakhulu yazi ngihlekiswa into eyodwa la ngifuna ukubuza omunye umbuzo yabo manje uyangihlekisa ukuthi njengoba mfuthu usenza neinsizwe ifeaturing ungakuphatha kanjani ukubona uqashwa zona zibe zingaculi zingenangoma kodwa wena mnikazi ngoma ungaqashwa bhuti omdala kuyenzeka lokho kuyenzeka ngalendlela izimanga ukuthi kube yibona abafuthu laba esuke sisebenza nabo abahambayo izinto isikhathi umuntu uqashwa ngengoma yakho wena usele mnikazi ngoma uyibhalile so iyasilimaza ke le nto kakhulu but futhi angeke size sibasola abafuthu ngoba banacala mhlawumbe into isukiselele emuva kubahleli bemicimbi ngendlela yakhona so kodwa nje into enza la mfuthu indimile futhi into engeke siyijike futhi ngeke uzusho ukuthi hayi ngeke ngisamfeaturisha ubani ngoba usebenza ngengoma zami ngeke uzusho usumsukela mfuthu ngoba nawe usuke ngenelwe ikholi wahamba mayifika khona wafuka wasebenzisa ingoma akafeaturisha kuzona ngendlela zona ngoba phela into ithi vele ivumelwana azikho ekuthinini mawuyoperforma ngengoma yami ama-shares athini ivumelana iphela la ekuthinini ipercent lakho lithini okay mawune% sivumelana nge% estudio ngiyavumela mina ukuthi ungahamba uyisebenzisa ingoma emazweni because vele nawe ususaphusha imali yakho onayo owazi ukuthi le ngoma ikufakela imali but uma uthi saqeda estudio ukube kuya ngami ngabe uthi mawuphuma uyosebenza ngaphandle bese siyabuya saxoxisana ndoda ukuthi le mali oqashwe ngapha la asebenza ingoma yami lapha yabo kodwa manje ngeke akuyi ngami into eyenzalayo leyo so ngiyazi ukuthi abafowethu okuye kubehlele kanjalo bayafisa ukusho lokho kodwa ngeke beveze futhi ngeke beze bekuveze because ukuveza kwakho uthi uyaqala uyaphakama ingqele zokushaza igenqa uphinde uvuke futhi ngoba manje simngengqele waflopa kanye futhi ziyakhala sanenhlahla yothina akukho kusathiwa ingqele zisazivikise ngakho kodwa nje sihlale sibuka ikhala usuku nosuku ingqele mfowethu izona o control apha amaskandi mase befuna ukubulala nje mfowethu thinta bona mfowethu ugxobe bona la bantu mfowethu bayahlonishwa asibazi ngokwekhundla zabo ukuthi ubani unesikhundla sokuthi kodwa nje ubona into isithi gqo
ubona ukuthi asengishayiwe ukuthi ushaye ubani awazi ukuthi usavuya la uqhamuka omunye Isikhathi. zingqweleke lezo mfowethu so abantu esibahlonipha kakhulu labana mfowethu ngoba ibona sisentendeni yesandla sabo impela kunjalo mdaba Wathinta kalakade wathinta so mfowethu ngifuna ukuchecka mfowethu la sike sathinta indaba yabahleli bemicimbi ukhona umhleli womcimbi othi uyavuma mfowethu wakwenzela iqiniso bhuti omdala ukhona engizoke ngisho njalo kodwa futhi wayengasiqashile ngizokuveza lokho wayengasiqashile kunomunye ubaba wangapha kwacele empangeni sasingabantu esasiyophefoma eshowe thina masiqede eshowe lo mcimbi sasifonile kuona indlela iyakhona ukusuka empangeni sasifonile sacela ukuthi sicela besibintshisi isimanga senzeka lapha nasabasikhulu kakhulu engingasoze futhi ngasikhohle enhlizweni yami sathi masifika khona lapha sababantu abavulisa inkundla ekuvuliseni kwethu inkundla kodwa umcimbi sawuphendula waba ngowethu sase awuye ukuthi sizovula inkundla futhi asiqashiwe asenziwe lutho sikwangele lokho ukuthi sihambela ngento yethu but sathi manje masifika khona lapha saqondana ngqo nobaba wakhona akusiyena ke wayihlela akusiyena yena wayethumela uyazi ukuthi amalunda ahlanganeni ukuba khona labo ke awuyibona abagijimayo so yena ke wayehleli ngale wayengasazi so masifika khona ke lapha ke ayisisebenze ngendlela kuyiyona wathi kwisimanga ubona umuntu omdala egiyani perform kanti game nazo umcimbi akakufihlanga ukuthi lokho wasibizela nje office masiqeda khona so wasinika lokho asinika khona okwasijabulisa ukuthi umcimbi besingaqashwanga khona sikwazi ukuthi namhlanje singene khona so kumcimbi engazi ukuthi mawuvela hlezi sikhona thina kulo mcimbi so uyena umuntu lona engaye ngimbeke ngithi hayi wasenzela iqiniso lababa engasazi futhi nokusazi wayibeka arrest mfowethu ayisingabala ukuze kushona ilanga futhi imicimbi esikonetayo engasiniki imali zethu wayibeka singabala ukuthi angifuni ukudlala imicimbi yamagama kodwa nje imicimbi esikonetayo mningi mfowethu siya uthi abalandeli futhi abazi ubhlungu futhi ube iartist ufonele emcimbini ubone futhi nawo umcimbi uthi lo mkhulu uvela kwekhanda lakho lapha lizokwenza ukuthi abantu bebesemsebenzini wakho ngendlela uyiyona kodwa wazi kahle ukuthi inkulumo ngapha kuwena izojika ayisizi ngendlela yomsebenzi wakho ukuthi ibhodi sokunika imali yakho sicela uze emcimbini uyaqala uyachazela nginemicimbi mina mfowethu mhlawumbe eModern 6 engazi yangonyaka odlule engazi ngikhokhela manje ngisaba lo daba futhi uma ubalandela ngokuthi abahleli bemicimbi mntanami ngeke uphinde uye ndawo uzocindezela nje bayazana labantu bebonke bayazana kuthiwa lo ungamfaki lo unesitefu mengasakhokheliwe so into esihlelayo le mfowethu bathi siyathoba sihambe sifike kubantu sifike sibanike umsebenzi wabo mase sithobela sehla ngezansi sazi kahle ukuthi angeke sithole ningi imicimbi thina siphilise leyo nto leyo kakhulu yazi usathinta le ndaba yokuthi wahlelwa isimanga esifana naleso ngiyafisa mfowethu inkulumo njengale ngempela ivele ngoba igenge mfowethu kakhulukazi igenge efikayo abasakwazi ukuya entweni ngaphandle ukuthi kube khona into efaka ephakethini so mfowethu ngifisa ukuthi njengoba usukuvezile ungathini egengeni mfowethu yakhona endimeni esafusha efisa ukuvela kubantu ungathini ngokuyiveza emcimbini ethize esuke ikhona ngaleso sikhathi ungabapha siphi nje siyala ukuthi benze njani ngoba kunegenge mfowethu eshaya ingoma ithanda trend kodwa uthi akaqashwa ndawo uhleli ulinde ukuthi hawo ngani bakhona abantu baqashwe nami ngizoqashwa ungathini lapho mfowethu engaye ngikusho ukuba kuza ukuthi abeke becabanga ngaleyo ndlela mfowethu ngicabanga ukuthi mina basuke beyilimaza bona futhi belimaza umsebenzi yabo uma besuke bethi abakwazi ukufinyelela kuleyo ndawo mfowethu if usubonile umcimbi wavela nanku umcimbi wabona futhi ukuthi lo mcimbi unohlonzo olukhulu futhi ukuthatha ucingo mawubona ukuthi nawe emaphayitheni akho uzokhona ukuthi ufike ngopetrol wakho uthatha ucingo uhlabe uhambe yakhona mabe kuvumela ukuthi woza mfowethu kuyinto enhle leyo mabe bakuvumela inkinga iqala mawukuthi banobhathi hayi lapho ke ngisho ukuthi cha ungayithathi leyo risk kodwa once wathatha ucingo bavumela wathi woza futhi uhamba ngoba uzofika lapha engikwaziyo mina abantu abaningi ababamba ucingo noma abantu abaningi abasuke beqasha ama-artist akusibona abaningi bomcimbi umuntu osowe omnikazi omcimbi usuke sihleli ngale
okuyena umuntu obuka umcimbi ngosuku osinelwa ngalo umcimbi. So ubuya ke uzoba nenhlanhla mawufika khona vele uficane naye ngqo. Mhlawumbe idlozi lakhe nedlozi lakhe buhlangane kube into yodwa vele ethi lo yamfana ngicela ngingamshiyi. Yabo njalo makwenza unyaka nonyaka umcimbi lo yamfana ngicela ngingamshiyi. Baningi ozakuthi abangene kanjalo. Baningi ozakuthi abangena kanjalo ukuthi unyaka nonyaka umcimbi ukuthi mina ngiyazazi ukuthi ngizongena kuwona. Yabo kodwa wangena ngokuzoyiveza. So ukuyiveza mfowethu kubalekile but buko ukuthi uyiveza kuphi ngasiphi isikhathi ngeke uvele usukela eThekwini uyiveza le kumhlaba yalengana buka nawe ukuthi imuphi umcimbi oyiveza kwena umcimbi eseduze la ungeke uzolimala khona kakhulu ngoba usuwazi ukuthi ngeke uzokhokhela kodwa nje ukuyiveza kubalekile kuyalakho igama futhi kukhona ukukho wayibeka iyona ke bengiyifuna le ngoba futhi hayi bandla linkinga futhi alikwazi umsebenzi lo luthatha ngazi kanjani ngoba la ngisho ukufesa ufuna ukuyosebenza uyahamba ofesa manje akumsebenzi ozendlini yabo nabo usuku ngisho wawufundela kodwa uyafesa yebo Ningizimu Afrika okwethu ukuthi uyasubscribe insizwa overload mfowethu yeke kube nemibuzo mesivala la emithathu kodwa mfowethu amazwi nje ongawandlulisa ezizweni mfowethu sikaMaskandi nakoza kwenu imaphi ngake ngidlulise ukubonga kakhulu bafowethu mina ke ngiyiphanda inengoma nje ethi salute emaphandeni okuyona ngoma engicathi ivelele kakhulu emsebenzini wami so njengoba iphanda lami ngake ngicela ukuthi umuntu ozamayo akaqhubeka azame la akazama khona akangayiki ngoba kusasa kuyovuleka kube yilento akayifisa enhlizweni yakhe konke la uzama khona noma ngabe kuthiwa mfowethu umsebenzi wakho ubuwela phansi kangakanani ungalingi uqhathanise nomunye umuntu umsebenzi wakho ngoba lokho kuyokulimaza enhlizweni ukuthi njalo uma uvuka ekseni uhlala ucabanga ukuthi ubani yena imali uyenza within the hour wena imali uzuyithola phela lenyanga once waqhathanisa leyo nto futhi uyolimala enhlizweni futhi ngeke uphinde uvuke so ngithi mina kumaphanda kubantu abazamayo mina ngiyiphanda futhi umphanto wakho umzamo wakho uhloniphe ufukamela ngaso sonke isikhathi ngiyacela ukuthi nanoma ubani ozamayo engabuyela umphanto wakhe phansi ukuze lokho kuyomvulela iminyango eminingi kusasa Xola kithi wayibeka tholakala kanjani overload overload uyatholakala Facebook ima usesha overload mazwi thusi ipage lami uzomthola uyatholakala ku TikTok overload thusi uyatholakala ku YouTube overload thusi channel naseyinambini zokucinga ke ngiyatholakala ku WhatsApp ku 072 136 3697 072 136 3697 wayibeka mfowethu kunegama lokugcina engifisa ukuchecka mfowethu njengensizwa eyiphande uye wenza umcimbi so ngiyafisa ukuthi amazwi ongawandlulisa noma ofisa ukusho ngalomcimbi ovamise ukwenza uma kuphela unyaka ngicela uqalile ngonyaka ophelile so nakulonyaka ngicela unazo inhlelo zokubuyisa so amazwi ungawathini nje amazwi ongafisa ukudlulisa mayelana nomcimbi wakho unganxenxa abantu for i-support ithini kumcimbi lapha umcimbi wami lo uthinta wonke umuntu ozamayo so igama lomcimbi wami ke amaphanda music festival ngake ngicela nje ukuthi bafowethu ngiyacela ukuthi njengoba ninakwenza unyaka odlula ngokuqala indlela okwagcwele ngayo futhi nendlela enangisupporta ngayo ngiyacela ukuthi nakulonyaka futhi ningiphi ithuba lokuthi nifike nizokwangamela kanye nathi kulomcimbi lo wamaphanda ngoba kungenwa mahala ke into nje esivulelekile futhi uba njalo nje mhla ka16 December lapha endaweni yamaphanda kwaMayimayi workshop ngake ngicele ukuthi ngiyacela ukuthi nakuma sponsor ofisayo uzofaka isandla bafowethu kuvulelekile ukuthi engeze uzofaka isandla lokho singakujabulela kakhulu singamaphanda music festival ukuthi ezizofaka isandla ngendlela afisa ngayo ezomcimbi usukuvuleleka ngendlela kuyiyona wayibeka qhawula kithi okwakho ukuthi usubscribe bafowethu thina siyayivala yethi izozo yembuzo esibhekise ku overload mfowethu insizwe bangwazi ifunde ezintathu impangene neshow nenkandla abusuka madoda yini isigotshana kini lapha isigodi la ukhona njengamaphakathi kwenkandla isigodi sikabiyela lapha sisigodi sikabiyela emqashini umqashi umfowandlovu isigodi sikabiyela so mfowethu nginombuzo oqala la empilweni mfowethu njengoba nicula siphumela ngendlela engafani so sikhona isigaba esike sakufica
ekutheni kube khona ilunga elifisa ukuthi ke niyobhuka ukuze ukwazi ukuthi likunike into yokuphumelela? Ayi kodwa akaze ngificane nesigaba esikanjalo, ngihlala ngizwa engathi ziyabafica ozabethu. Isigaba sikaVaseline lo Salintina ayi kodwa angisazi. Bese ngakufika isigaba mfowethu ethi cha mfowethu ngingakunika mina u3 million ukuthi impilo yakhe iqhubeke emculweni. Hayi mfowethu angiboni ukuthi ngayivuma le nto ngoba manje igcineni leyehlisana isithunzi. Egcineni thina siyiphethe mfowethu. Mina ngikholelwa kakhulu edlozini. So ukwenza into efana naleyo ngizongifana nokuthi ngiqhaphaze idlozi nami phela ngithela ngazi ngengane. So angiboni ukuthi ngayivuma mfowethu lona liyazi lengihlelelile. Mawukuthi indlela ukuthi lingiphilise le ayangazi. But mina ngeke ngivume le nto ngiyimi. Sekuthona mfowethu u3 million. Hayi mfowethu kodwa ngeke cha. So cha mfowethu sawubeka Vaseline na uthi ngivume ngeke leyo nto ngeke kulunge lento le. Ngeke bayivuma impela ozabethu siyabazi kodwa nje Uthi sinathe amakamelo ngabakhipha. Ukuthi igama lomuntu inkomo ekulunga. So mfowethu umuzo wesibili ikhona insizwa ongcikisana nawo la emculweni ngamaskandi ngokweqiniso kusuka enhlizweni tanizwene noma ngokudlala. Hayi mfowethu ayikho ukuthiwa sixoxisana nawo ngokweqiniso engangicikisana nayo sisaze sakuyeka futhi kwasisiza lokho ngoba kwasenza savela sobabili. Ngesikhathi sisancikisana ayisasephansi nganathi ngendlela yethu kodwa kwasathi mase sikiyeka wayila nathi sesithi sisebenzisa ingoma ngoba phela siyaxoxa ngapha engcingweni abantu basuke bengazi wayila sivumbwa khona ngendlela sesivumbuka nayo. Ngobani le? Umfowampumosi umkhulelelo. Umkhulelelo. Ona ke nathi ukuvikisana. Sasivikisana nje sinjengensizwa futhi sasixoxa lokho sasikhuluma ngendlela okuyiyona. Ongekho phezulu la. Akwangekho futhi. Akaze ufike lana uyehlala uyakhushela. Hayi ngiyehla impela futhi. Namanje hayi manje angisidle ngoba manje igama selithe ukuthi uzokwehla lapho umfana uyabukise ngawe lapha wayishole umfo wanqumalo lapha wathi abanye bavikiswa so nje into eyenza lawo le ukuthi once wangena igama lakho maselivelile wangena estikini futhi bakhona umfana uzofuna nje ukubukisa ngawe efuna ukuqeda isithunzi sakho so uma wakuvumela ke lokho usulimela. Yeah, so mfowethu umuzo wokugcina kunesizulu mfowethu izulu nezakha nezisho yabo. So ngifisa ungitshela ukuthi isisho uma kuyisisho usho sisho ukuthini bekuyisaka futhi usho isaka sisho ukuthini ukhamba lifunza imbizi. Ngicabanga ukuthi isisho leso ukuthi ngokwakho ngokwami baso nje athi bayahamba abantu abangasazi izulu. Hayi sengiyolimala futhi mangilimala. Makuthiwa ukhamba lifuza imbiza mfowethu usuke uvezwa into eyayenziwa sisakhula le mayise ukuthethiza uma wakhe ethi wena ufuza ubaba wakho yabo. So kusuke kushiwo leyo nto le ukuthi ufuze umuntu thizini okungabe uyihlo noma uma wakho ukuthiwa nje cha ukhamba la lifuza imbiza ubaba wakho wayengumculi naye ungumculi yonke into ayenza ubaba wakho wayenolaka naye unolaka so ukhamba lifuza imbiza iyona ncazelo yami uyithemba ngiyithemba mina le yami siyoyizwa kuma comment Ningizimu Afrika thina yethi izozo siyayivala abafowethu emsini ezimnandi ngihleli nensizwa overload umfoka Thusi phansi le phakathi kwenkandla neshowe awu madoda kulungile qhawela kithi danko.